Wathi omunye ephinda ubatshele mshengu, ngase ngithini phakathi kwenhliziyo kunonembezo ofuna ukukhuluma iqiniso ngendaba yomndeni. Mana bekho abanesisombululo ngendaba yomndeni. Kunamaketanga afihliwe afihlela umndeni phakathi kokujula kwenhliziyo yamunye wabemndeni. Oyedwa kulo mndeni ubamba ngesandla esisodwa ufuna ukubamba imiphefumulo eminingi, amagama amaningi embizeni eyodwa, ufuna ukuqapha ngegama labantu. Indaba enkulu ukuthi akufuneki impumelelo kulo muzi wamakhelwane. Hayi, omakhelwane abafuni ukusikhulula. Thina sifuna uqhaqha amaketane empumelelo ngoba labantu banokusifasela amaketane angasile ngomkhuleko sikhuleke ekhetaneni likaJehova. uJehova uphila njengeketane elinamandla. Noma bengawafasi amaketane, sizoqhaqha amaketane. Hayi, leli ketane alinamandla leli. Thula makhelwane, ungayikhulumi le ndaba. Wasethi omunye, Mbonga ithula ungabatsheli ngendaba yamaketane. Ngase ngithi mina iqiniso lithi noma bangawafasa lamaketane anzima kubo, akasiye nzima kuJehova ophilayo emazulwini. Iqiniso lizosimela thina ekugcineni kokuphila. Angifuni ukukhuluma okuningi, batshele mshengu, sozongilinda mangibuya. Imbongo ehluleka ukuthula. Sibude poet.